akekho omunye umuntu ekhona endlini. Khona kephi ngoba lo muntu umbona once manje angithi ushilo ukuthi umbona nje nakhona uphuthu Last week after how many days? After how many days? After how many days? Yena ungibona kula show akho. Amashow ngwazi ngiyaqala ukubona ukuthi kunento eyisho ukuthi hayi kanje. hayi phela fana Yabo usungijwayela kabi lo. Uyangisuka nje lo. Kahle uyangidakela. Wena ngijwayela. Wena ngijwayela. Yabona. Wena ngijwayela wena. Mfethu. Yazongijwayela lo. Mina manje. Uyangijwayela yazi. Uyabona nje le nto eyikhulumayo. Ayilento eyikhuluma. Mina ngikwazi mina ngahleka wena mina ngahlula wena mina ngibona uTV. Ubofuka uzongishaya ngibona. Mbukelo wahlelo silungisa umjolo masikubingelele siphinde sikwamukele kwe-episode yanamhlanje yohlelo lakho olithandayo nelihamba phambili. Njengenjwayelo gama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Uyazi ke once wabona nje mina ngivela kwi-screen sakho ngabe ngibuka efonini kwi-laptop noma kwi-television yakho lapho ngasekhaya uyazi ukuthi suke sisodiscuss indaba eziningi ezithinta umjolo in and around eSouth Africa namaphethelo. Ngabe wena uneyinkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza simele njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Amakhandidates wonke abheke phasi isho ngazilinye. uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mesisho kanjalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe. Njengamanje asambe siyobabona ukuthi indaba zabo zime kanjani mase siyalungisa lapho kumele silungise khona. Asibangene. Nani igama lami ngu-Owami kaSithole ngibhalela usilungisa umjolo ngoba ngifisa ukuthi bangilungisele iy'nkinga zami nomuntu wami. Siphinde sikubingelele mbukelo wahlelo silungisa umjolo. Yazi-ke savela nje kwi-screen sakho suke sesizolungisa iy'nkinga ey'ningi ezithinta umjolo in and around the country njengoba wazi ukuthi-ke sidume ngako vele ukulungisa umjolo. Uma ukuthi-ke nawe uney'nkinga ezithinta umjolo ungasikimela njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Khumbula this show is proudly sponsored by EasyBet, okusho ukuthi nawe as umbukeli wethu ungakwazi ukuthi uregister and bet using leya app yabo yaka EasyBet ukuthi uyi-download ube nayo efonini yayo and register using our promo code umjolo. That is UMJOLO umjolo. Sonke ke siyazi ukuthi-ke abantu abaningi noma iningi labantu liyahluleka ukuphila ngaphandle komjolo nokuphila ngaphandle kwey'ndaba zemjolo. Eceleni kwami khona umfowethu esinayo njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi kungani la nanokuthi-ke kuhamba kanjani emjolweni wakhe nanokuthi-ke indaba yakhe yona sifisayo izolungiswa kanjani. Mfowethu Grand mnandi kakhulu mntaka baba. Igama lami ngudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Wena ubani mfowethu? Igama lami Ayanda. Mfethu ngiyajabula kakhulu ukuthi ngibe nawe namhlanje ohlelweni sokhuluma nawe. Mhlawumbe uyayibuza ukuthi ufunani la because uyalezwe igama silungisa umjolo. Lokho kuchaza ukuthi wena njengobula obvious uzolungisa indaba ezithinta umjolo. Uzolungisa indaba ezithinta umjolo no-Owami. So njengoba uzokhuluma no-Owami namhlanje mfethu ngizothanda ukwazi ukuthi u-Owami uyamazi yini. Uma umazi kanjani? Yabo. Owami ngiyamazi. Owami umama wasekhaya. Umama wasekhaya. Mothi umama wasekhaya, what do you mean? Ijongo selithathile noma intombi nje ukuthi phela nina senadlala itheku kakhulu. Intombi. Okay. Mfethu intombi yakho mfethu nesikhathi esingakanani mhlambe noma ungeke ungasakhumbuli kahle kodwa uma unga-estimate nje mhlawumbe uphelile unyaka nindawonye iphelile iminyaka iwu4. Yebo. Hawu mfethu wena nje udlana nale ngane sekuphele 4 years. Hey. Siya sitshontshe sithi maceleni. Kodwa ayikhiphi leyo mfethu. Ijonga lisho ukuthi lambe nje. What if lo munye uyabo ukuthi okay ubuye wenze kanje. Injani ke personality yalo muntu mfethu othandana naye? Uma ungamchaza nje ungamchaza njengomuntu onjani? Cha intombazane enhle nje ethobekileyo. Ekhombisa ukuthi iqhamuke ekhaya nemfudumalo ephatheke kahle. Nanokuthi inenhlonipho iyahlonipha azingitshengisa okubi ekwenzayo. Hleze ihambe sisantini igqinono. Sure. Mhlambe mfethu omunye umuntu angayibuza ukuthi wayeze wadecide ukukuletha la. Mengabe kwenzeka mhlambe nina nobabili niba nenkinga. Eyiphi indlela enixazulula ngayo inkinga zenu? Niyahlala phansi nikhulume njengabantu abathandanayo noma each and every time you guys are facing i-situation phakathi kwenu? I-solution yithola ukuthi nibize umuntu osithatha angene phakathi kwenu? Cha eyinkingeni bevamise ukuthi efike ekhaya endlini
umade sesathintana lapho esithintane khona noma kube khona namaphutha avelayo Yeah. evame ukufika ekhaya sizokhuluma leyo nto Mm. siphume nesixazululo sathi siyixazulula kanjani Sure. inkinga yakho kodwa bengavamile ukuba khona umuntu wesithathu. So mengabe efika ekhaya mebe ukuthi beniqeda ukuthintana ngenkinga ethile nikhulume nixazulule inkinga bese uyamthintana Kanjalo nje. hawu mfowethu owakwethu wena uready ukuthi umuzwe ukuthi ufuna ukuthini kuwena Cha, ngajabula kakhulu. Ngajabula. yaziwa ukuthi ubafo ready I am ready and I'm sure nawe uready ukuzwa ukuthi-ke ufuna ukuthini ngoba uyabona ukuthi cha bajwayele ukuthi mebethintene nje bahambe baye endlini baxoxe mase beyathintana kamnandi kanjani sihamba-ke manje siyolanda udadewethu owami just ukuthi sikhulume naye sizwe iside lakhe le-story mase siyabahlanganisa bobabili ukuze bayikhulume-ke bona bobabili ungayindawo dadewethu kunjani Ngiyaphila. hayi no nami ngiyaphila siyajabula ukuthi ube nathi ohlelweni nanokuthi nje awugcinanga ngokubhala uphindile wafika uthi awuzokhuluma nalo le jongo sengike ngakhuluma-ke nalo ngilibuza nje imibuzo embalwa just to find out ukuthi liwumuntu okanjani likwazi kanjani ne-relationship yenu futhi ikanjani lokho engikwenze ngala ngifuna ukukwenza nangapha ngakwena ubafu Ayanda uyamazi Yebo. umazi kanjani Ayanda umuntu wami. umuntu wakho Yebo. niyathandana nje kuhle kumnandi konke Ya, ngasho ukuthi siyathandana kodwa ngeke ngikube ukuthi kuhle Mm. konke. ya u-Ayanda uveze ukuthi mengabe niba ney'nkinga niyahlala phansi nikhulume emva kwaloko masiyakuthinta njengomama ujabule uhambe yini this time eyenzela ukuthi uze la kwishow uzohlala naye phasi ubufuna mhlampe sikudlalele la phasi akuthintele khona Cha bo. Ayanda. Akunaso isikhathi sami. Uma ethi uyakhuluma nami, hayi. Uma ukhuluma no-Ayanda sometimes uyamthola, sometimes awumtholi, anyamalala iy'nyanga engakufoneli. Uzuthi hayi cha sesihlukene-ke dizimali-ke Okay. this time yabo. Umuntu nje ohleze busy yabo. Yeah. Busy nje yena ubhizi uma engekho busy angazi noma usuke busy nani noma bangani noma yini noma intombi kodwa nje ingakho ngize ngabhalela kule show ukuthi ningisize because wow shuthi i-relationship yenu i-relationship enamakhoma iyahamba nihambe yimi uzucabanga ukuthi yabo manje sekuphelele okay mhlawumbe umbuzo wami okugcina lo isebusika manje kuyabanda sinjani isimo se-relationship yenu njengamanje imile noma ivutha amalanga ufika ngalelo langa nje. ufika ngalelo langa Yabo. Ngalelo langa mayethanda makuthanda yini okay no angikunikeze ithuba ukhulume naye simuzwe ukuthi uzothini uyena lo ubafu ungakhuluma naye njani Ayanda Ngiyaphila. ya ngakho ngize ngabhalela kule show ukuthi basize sikwazi ukuhlala phansi sikhulume njengabantu abadala because wena yakwazi Sikhuluma nje ukuthini konje khona? Sikhuluma ukuthini? like sikhuluma ukuthi sikwazi ukuthi siya kanjani phambili silungisa kanjani izinto mina nawe Oqala mina nawe hlezi sikhuluma endlini. Sikhuluma zonke indaba zethu endlini. Namuhle ngoyini ukuthi ufike la uzongibizela phambi kwabantu. endlini nini Sihlezi sikhuluma ubukhona nje la sibuye khona endlini. la wafika khona usujahile nabangani bakho Bengangiphuthume emsebenzini nje mina. Wena zonke insuku hlezi sikhuluma nawe bangifonelile uthi wena okay uyangizwa. Namuhla ugijimile waza la. phela Yiziphi ngithi inkinga zethu ngize ezoxazulula ngizelana ngoba nginqena le ukuthi vele uzothi uyakhuluma nawe Ayikho into sokuyinqena. Okay. Inkinga yakho uyaphapha. Uhlezi unokuphapha. sengiyaphapha futhi Unempilo. Wena awufuni ukuthi Senginempilo manje. awufuni uhlale phansi sikhulume kahle udaba lwethu. Kunalokho vele wagijima wazongibizela abantu ukuthi angithi bazokwazi ukuthi yini sizoyixoxa phambi kwabantu. bazokwazi ukuthi bakwazi ukuthi sihlale Ayikho phansi into sikhulume ezosiza, njengabantu ayikho into abadala ezosiza. ngithi uyahluleka Uma wena uhluleke wena, uma uhluleke wena, mina nawe sizoxoxana phambi kwabantu ngoba uhlulekile angithi uyahluleka masuthi uyangidelela yabona endlini yindawo right singakhuluma kwabantu. awulaleli nje wena uhlezi ubhizi ungekho bhizi Ngeke ngikwazi ukulalela zakho mina. ubhizi nabangani Angayifebe bakho mina. ukugala Wena abantu ngihlezi ithebula ngitshethe lonke leli. ngisemsebenzini sonke isikhathi. Uma ngifonela ngihlezi ngitshethe ngisemsebenzini ngiyasebenza. Okay, Namuhla imake manje kule show ngubona uhamba uyocela i-love back yini kuntombi love yakho back? ekudala Yini love back? awusayazi manje love back Angiyazi mina leyo nto. hayibo sungenza isilima Mina ngiyazi lento okhuluma ngayo. sungenza isilima Wena uzungitshela mina manje ngubonile ugijima last amashow. week
akho masho ngihamba nasemsebenzini akho mala back laphayana kwenye intombazane kodwa ujola nami ngifuna ukwazi ukuthi wenzani nami sengiyakuhlanyela manje ngiyakuhlanyela manje uqala lokho ukuhlanyela lokho ukukhuluma angifuni mina ungihlanyele ukuhlanyela lokho ukukhulumayo into ufuna ozokhuluma abe izinto zakho uyadawa kahle kumanje uyangidakela kahle kumanje yena ntombazane ungangiyela sengiyintombazane manje mina ngiyintombazane mina angifuni nje ungiyela ngiyintombazane lalela angifuni ungiyela into right mina uyangiphendula ukuthi lalela sisi uyaphapha ngicanga ngifuna uyangidakelwa nje ngabe uyangidakela noma cha uyangidakela uzokhuluma ukuthi ngiyathandwa ukwangisa ngifuni usunyamalale ngeke bengisemsebenzini akekho umuntu osebenza imini yasebusuku akekho nje umuntu osebenza ngisebenza i-night ngisebenza i-day isikhathi eningi ngisesemsebenzini every day uphumula nini ngisesemsebenzini angifuni ukuhlanyela mina lalela osengiyakuhlanyela manje ngiyakuhlanyela mina yonke into songenza songazi ngiyenzelani ukuthi wena awuneliseki ngento esikuyikhuluma nawe bekumele uhlale phansi noma ucela abafowethu uhlale nawo phansi asikhulume lolu daba abafowethu mshobona labo phuza nabo angiphuzi utshwala mina abaphuzi utshwala ekhaya manje uthatha ukuthi abafowethu bakho mina ngifuna ukwazi ayanda ukuthi sekwenzakalani kulama fusto noma ngamadoda athela awukwazi thandana ngithandana nawe phela uthandana namadoda athela ngoba ungibizela amadoda sengithandana nabo manje kunabantu angisibaza nje ukuthi thina mina nawe sikwazi ukulungisa izinto webafu manje kusho ukuthi wena awusithembi thina wena uyawathanda amakhamera umama uyasho ukuthi usanda nokukubona uyofuna ama-love back kwenye ama-shows ufuna ama-love back kwenye intombi nothi kuyena yena umbona mekuthanda yena hayi bo mfethu ayanda kanti ubana kwena ayanda ubakho kade simbona asengihlula wena mina yazona ngijwayela wena ungijwayela nginomuntu endlini ungijwayela ngapi wena nginomuntu uyangijwayela lo uyangishasha ungishayelani uyangijwayela ukuthi uyanginyanyisa ngoba mina ngikwazi mina uma ngakwazi ukubona ku-TV angikwazi mina uyiphila kanjani into esiyibonayo ungiphapheli mina hayi soyangifanisa mana futhi ngacela love back mina ngicela love back kukhona umuntu endlini ngayicela love back omunye umuntu ekhona endlini ekhona kephi ngoba lo muntu umbona once manje sanje ushilo ukuthi umbona nje nakhona ukuthi last week after how many days yena ungibone kulama show akho amashow ngwazi ngiyaqala ukubona ukuthi kunento esho ukuthi hayi kanje hayi phela fana yabo uzongijwayela kabi lo uyangisukela nje lo uyangidakela wena ngijwayela uyangijwayela wena yazongijwayela lo uyangijwayela yazi uyabona le nto eyikhulumayo ayilento ekhuluma mina ngikwazi mina ngahleka wena mina ngahlula wena mina ngibona u-TV ubofuka uzongishaya ungibonisa nabantu nasendlini uyangishaya hayi mfethu mina ukuthi yile nto edathi ngihambe ngibonisa into ngoba usukhombisa ukuhlanya kwakho la ngishaya phambi kwabantu nasendlini uyangishaya ungishaya ngempama endlini ngibona u-TV ngahlula wena ungishaya ngoba ungishaya ngibonisa nabantu bothina nje abantu ngishaya nasekhaya bethi bengibona ngishaya ngempama kuthiwa ngishaya amantombazane ngempama nendaba nalokho ikhona lokho nendaba nalokho ukuthi mina nawe si right noma sikho right awunandaba nalokho nginayo indaba ngoba lokho ufuthi uma sikhuluma kahle ufuna uvolo lako onalo njengamanje ushaya ngempama ngoba ungishaya ngempama nje phambi kwabantu noma ufuna ukuchoma namadoda akho ukuthi ukhona ukuthi uyakwazi ukushaya amadoda ami manje ukhona ukuthi uyakwazi ukushaya phela nanka phela bangiphathele bazi uzongishaya vele bebathi uzongishaya vele mina ngifuna sikhulume kahle njengamadoda wena ubonakele kwishow uyofuna ama-love back kwenye intombazane cabanga kwenye intombazane ubuwenziswa yini lokho hayi bengafuna nje ama-love bengaya kanjani kuzinto kusho mina ngihlula wena uyaphinda uyaqhubeka okay asiyeke indaba yeshow because vele indoda mfethu iyama ezweni layo methi iyaphika isuke iphika njengamanje mfethu uyayithanda le ngane wakwayithanda le ngane ngiyayithanda futhi ngangayithanda so ngaloko mfethu i-relationship yenu uzokwenza kanjani ukuthi iqhubeke kahle iye phambili ngale kokuthi uyifuna because manje ngokubuka isimo wena lengane uyifuna ngoba wena ufuna ukuyihlaba ayikho enye into ngaphandle nje kokulala nami uyazi ukuthi unami mama ukuthi ngihlezi nginayo umthandi mangekho nje ngisemsebenzini after isikhathi masingekho futhi nokuthi umuntu uma esebenza umuntu umsebenzi wama-truck uyawazi niyawazi ama-picnic nini isikhathi singekho asikho isikhathi kodwa sewukuhamba nabangani bakho naso futhi nesewukuhamba uvele kuma-show naso uyawazi ukuthi umsebenzi wama-truck awuhlali phansi
uhlezi usetruckini ugibela truck ubheke le koGoli ubheke kwezinye indawo. Isikhathi sokuthi isinakho lokho usithola ngoDisemba. Kodwa kuma-show uyavela. Awuveli Sanga ngoDisemba. mina ovela kuma-show sungisukela. Oh. Yikho nje ngifuna ukukhuluma nawe ngoba nawe uzwe. Ngizoyikhuluma nangu ubhuti ngoba nawe ungizwe into engikhuluma nawe. Sisi kanti wena yini-ke kuba okay angibuze wena. Yini ekubambile kulo mfana because uyabona ukuthi akakuthandi ukuthandela ukuthi akuhlabe ngaleso sikhathi. Yini ungasuki wena uhambe uyofuna abanye abafanayo? Yo, bhuti ukuthi nje sengizamile ukuhamba yabo ukumuva on. Mhlawumbe into yakhona ingaqedi even nano 3 weeks, 3 weeks emkhulu. Yabo thatha banginelisi labantu laba banamapipa abhedayo, ashodayo, unesigamfu umuntu osepipa elingaka. Manje hayi ngeke mpemu. Manje yena uright embhedeni, uright. Lokho kujabulisayo. Ujajuliswa yilokho. Manje ngisho ngihambile ngiyele ngizocabanga ukuthi hayibo ngomfica umama lapha sekhona ukudla kusakubekile. Mfethu lo muntu uyamthanda noma uthanda ukuthi ukuhlaba kahle. Nawe ka uke ukhuluma into eqondile. Okay, ngiyamthanda. Yebo, phela nawe uyazi ukuthi umjolo awuphelele. Angazi angihlatshwa. Okay. So awukazi ukuthi ngiyazi. Awuphelele umjolo uma ucansi umbhedo ubanda. Yabo. Kumele umbhedo ushise khona kuzokwazi ukuthi hayi cha, umuntu wami ke uyiqhenye nangaye muhamba naye emgwaqeni. Manje mawuthi manje usuzohamba nomuntu onepipa elishodayo unganoma lali kunqatshulwe makwenze njani ke manje ninesiyezi lento yakhe. Manje lo mfethu njengoba engekho serious ngawe kanje lo mgodi awumbayo uzoqhutshwa ubani ngelinye ilanga ukuthi sizokwazi ukuhlala phansi decide yabo ukuthi uhamba nalezi ifebe zakhe noma uhlala nami because mina ngiyamthanda yabo umthanda ngimthanda ngafuna uqamba mama ngiyamthanda kodwa ngendlela angithitha ngakhona ungithitha nje ngathi udodi into ayisebenzisa uyabona nje yabo into ayisebenzisa uyidinga ungayidingi yabo angaze ngalinganisa ngani umshanelo usebenzisa uma ufuna ukushanela hayi uvela uhamba uphatha umshanelo nje edrobheni yabo ngoba naku umshanelo usebenzisa umuntu makungcole endlini ngithi ilento ayenzayo ke kumina lo mfethu owami uthi uyakuvuma mengabe kade unaye uhambe ephethe ngesandla kanje indlela omnabisa ngayo kodwa futhi akafuni ukuthi wena uthathe advantage yalokho ukuthi njalo mekuwukuthi ufuna ukumhlaba umbize ngaleso sikhathi kuphela anikaze niyikhiphe aninawo ama-dates nina nobabili ama-picnics aniwenze nobabili iy'thombe nje zokuthi siyathandana-ke manje yena uhleze ebhizi yena ney'febe zakho ubhizi ula isikhathi somsebenzi usemsebenzini isikhathi esithombe sithathayo niyaba nesikhathi nobabili mfethu abanye abantu mina uma nginayo ifoni ngisungenandawo yazi mfethu abanye abantu mengabe bendawonye abantu bayakwazi ukuthatha amavidiyo lawo omkhuba angithi wena uhlangana naye ngoba wenza umkhuba babeka ifoni bathi benza umkhuba mfethu bayarekhoda mina nginengane ekhaya anginayo kwenza leyo nto nginengane ekhaya ingane zayithatha ifoni yami manje mase siyifica lo mkhuba owenziwa lana lungile mfethu isithombe-ke nishuthe-ke nobabili cabanga khombisa ukuthi siyathandana khombisa ukuthi umuntu wakho bangathiwa nje bathi awuvezi amajita akho ke lawo osho wona mama ngathi awuvezi umuntu wakho ungaveza ini ngiright ngimfonela ngisambe how long how long kunoma 3 days ngifonela makumele sendlini yilokho nje okwaziyo mfethu into esiyicelayo-ke kwena kukuningi incane futhi yodwa ukuthi yekele ukumbiza usisi ngoba ufuna ukumhlaba imbizi yes uzomhlaba umuntu wakhe angani mekuvuma iphethe mfethu ukhala kuyena kodwa phela musa nawe mfethu ukuthi uzumkhombisa ukuthi uze vele mfethu emantombazaneni siya ngayo leya nto ayikho enye into asinayo niya ngayo vele uzongilalela kodwa nakhu nje kushona ukuthi niya ngayo ngizoya ngani washo uba uzola mfethu ngikuthanda ngaphambili ngoba ngemuva siyafana so manje mfethu ujola nami ngoba vele ufuna ukungibhebha vele ilapho vele vele phela ufane ngihlabe mama mafuna ukugcina uzokube njani manje sengiwajola ngakuhlabe ngithi ngikuzwe konke cha mama phela ukuhlaba ngizokuhlaba nje mama ikhona into enzoyilungisa angithi nje nawe usafaka usawuthi esilonde nje akuwena lo ufaka usawuthi esilonde ufake kakhulu ukuthi ngufake kakhulu bekumele ngithi nje kancane kodwa kona okusalayo iqiniso lelo
ungathandana Okay. okay, ungathandana noba for 3 years angakwenzi lutho. Cha, kodwa phela Okay, kuyona i-purpose uqedile. angithi leyo. Yini i-purpose? I-purpose ukuthi sijabule, kube mnandi, asijatshule. kubhalanse, kube nothando, kube nocansi konke. Ucansi akuyona kulingane. indlela yokujabula. Phela Yazi ngithi, kunemizi kodwa- manje okay, enganyakaziseki igama, just because i-topic, umama ulala it's abhekele about omunye love. abhekele. It's about love. I-topic ithi love. Then-ke Yazi ku-introduction wena, nakwi-body na-conclusion sekuzongena-ke Lungi, nocansi angithi nani nani wena nani. ula namhlanje ngoba ufuna ubafo Angikhali. akuhlabe njalo, Angithande. angakuhlabi kanye mase yakuthanda ngani. So Angithandi. manje why lento uyenze ngathi uthi mina ngirong manje? Okay. Hawu, mfethu, into esiyifunayo kuwena ukuthi usize. Ungambizi ngoba ufuna ukulala naye kuphela kwaleso sikhathi. Umenze mfethu umati okusula iy'nyawo. Mkhombisa uthando, umnakekele, umkhiphe mfethu uma ukuthi u-free, awusebenzi, uhlale naye. Inzima lona, Ayikho nzima. uzoyenza lona. Ngizoyenza. Cause mfethu lo muntu uyakudunisela. Indlela ofuna ngayo angazi ngisuke ngingekho. Kodwa each and every time uyicela uyayithola. Phela ukhuluma iqiniso. Yabo. So mfethu-ke kukuwena-ke khuluma naye usho ukuthi yini ozoyenza kusukela manje. Cha. Mama, thola manje. Sengohlezi nginawo. Ngalesikhathi osifuna. Kodwa engizokucela. Ngicela ungaphindi ungidonsele amadoda engawazi thawabo. Basizile nje. Nakho usubuyelwa ingqondo manje. Iy'ndaba zami sezihamba manje zinekwa wonke umhlaba. Kodwa nakho manje kuzokhuluma nini kanje? Kodwa uzozabantu bengihalele ukuthi wena nguthinta uzoyiphathe ngesandla. Hayi, abasazongifuna-ke abantu. Wena ungabe usabafuna Sesilapho. nangu umuntu wakho. Nangu umuntu wakho. Wena usegabisile ebhuku. Imthinte all-you-one umuntu wakho. Wena uzobe ubafuna yini? Cha, bengabafuni bo befuna mina. Oh, okay. So Nento uma ikhangisa iyathenga. mfethu kodwa uyangithembisa ukuthi umama uzomnikeza isikhathi. Ngiyathembisa. Akubi ukuthi uqinisile ngoba lo uhleze ekhuluma kanje. Njalo nje ngizokunikeza isikhathi, isikhathi. Nangaleskhathi Ahlale eyofuna kanje. ama-love back. Wekhuluma Ubuka kanje. manje uzuyawacela nakwi-TV kodwa namhlanje ngoba nakho ngimbizela amakhamera. Akhama la back engakacelayo. Ngahluka Uyangisukela. wena. Hayi, wongifanisa. Akhama la back engakacelayo. Awushuthi angikwazi-ke ngale ndlela ebengicabanga Ngangacela kubani? Ngophela uwena Ngazi wena. ngani mina intombi zakho. Ngishithi Oh, ngineminyaka sekuyimina ewu-40 yedwa manje. masithandana nje. Mangangacela phela ama-love back. Angithi wena ufike uhambe ubuye ngisuke Ngisuke semsebenzini. Semsebenzini. Hey, iyasebenza le nkabi le. Hey, iyasebenza shame. Iyasebenza, Hayi, iyasebenza shame. kumele akhande ibhilidi. Ngifisa ukwazi ukuthi uhola Nkosi futhi yami. impela Hayi ngoba impela. uyasebenza Hola ukuthi ama-million. unamandla wonke. Hayi uyasebenza. Hawu busy. Hayi ubhizi. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Uma ungakhona noma amandla enawo, cela ungithengele isihlalo. Uma ungakhona noma amandla ekhona, anginiphoqi, ngiyanicela nje ngomusa, nomusa kaNkulunkulu kaMatifane ukuthi anihawukele, angene ey'nhliziyweni zenu. Angithi niyasithanda nina, niyasisupport. Bukani ngihlele esihlalweni esinjani. Akusekho mnandi nama-guest ami yabo nje laphaya, not mhlampe ngoba le hlalo njengoba ngibahlalisa kuzona ngiyathanda, angithandi nami, akunayo imali, angikabi nayo imali bafethu. Ningathi mina ngibona niy'tshela ukuthi sesimnandi sinemali, cha, asinayo imali. Sicela le yenu engekho-ke sithenge iy'hlalo, sihlale kahle nabantu, siqhubeke sithele usawoti esilondeni. Uma uyibona ukuthi unawo amandla okusithengela iy'hlalo, asidingi into eningi, 3, 1, 2, 3. Mhlawumbe ungathenga-ke esisodwa, wena ozazi unamandla amangaki. Email umjoloshow@gmail.com noma dlalamatifane@gmail.com. Wena owaziyo ukuthi uzokwenza njani. Amandla akho bakithi. uNkulunkulu anibusise nisazokwenza njalo. Ngikhathele ukuloke ngilungisana nesihlalo. And ngiyabonga-ke mina. Mekuwukuthi senikwenzile lokho, ngizobuya ngize kinina, ngizobonga. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho namhlanje.